Baba wethu ongcwele isela Jesu Kristu Nkosi yethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu phakathi. Siyabonga uNkulunkulu ongahlukwa yilutho. Umenzi wezinto zonke kuba kukhonzeke. Sisiyangena Nkosi nakuleseshini siyacela phakathi kwethu sincede. Sicele wena uNkulunkulu wakho sizwe inkosi lakho. Baba wethu ongcwele usincede kule ndawo singafani ngena kwethu. Indlela esicabanga ngayo Nkosi ishintshe. Indlela esenza ngayo izinto ishintshe. Indlela esikhonza ngayo ishintshe. Usithuthukise uNkulunkulu wethu ongcwele hlala izinto zokuziphatha. Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Hallelujah. Siyaphinda ukubingelela emshoneni welanga. Amen. Asibonge kakhulu ngeke sisaya lena songena kule topic esithembisile ukuthi sizoyithinta manje ya in-laws and extended families. Amen. Because sonke siba nawo i-reality esibhekana nayo ukuthi ufike uzoshada nomuntu thole kuba baningi abamsarandile. So sizongena kuleyo topic ukuze mhlambe sikhumbuzane ngo-how, ngoba izinto esisikhulumayo izinto esizaziyo but sincedana ngokuthi kanjani, wenza kanjani, uphuma kanjani. Amen. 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 Hallelujah. Ngibingelela ke futhi ubazalwane bonke egameni lenkosi yami Jesu Kristu. Amen. Sesizokhuluma sithinte-ke indaba yama-families. Amen. Sizokhuluma indaba yabantwana and then singene straight kwindaba yama-families. Sizozama ukuthi siphuthumise isikhathi. Amen. Emshadweni-ke mase sifikile emshadweni singena kithi emshadweni kuyithina sobabili, siphushwa i-decision yethu sobabili nothando lwethu sobabili. Kodwa uma sesifikile emshadweni sithola ukuthi asisekho sobabili mase sisemshadweni, ngoba uma ufika kumyeni wakho awumfici eyedwa but umfica eyi-package. Kukhona abazali, kukhona ama-siblings wakhe, khona omalume, o-auntie, omamkhulu, nje bonke labantu bakhona. Awukwazi-ke wena uku-extractor only your husband bese uhamba naye. Njengoba ufikela ekhaya uzovula yonke le package eyakho. Na umyeni kanjalo mayesetholile mina sengifikile kwaZuma, uvula ipackage, kukhona mina nabazali bami la ngivela khona, kukhona futhi nama-siblings wami la ekhaya la engisuka khona, ngoba siyethanda uku-emphasize ukuthi ama-families omabili abalulekile. Ayikho ifamily ekufanele ingaziwa kube ngathi nje lona yena akazalwanga nje wavela waqhamuka wabakhona. Sizaliwe sobabili, siqhamuka kuma-family sobabili, sinabazali sobabili, sinama-siblings sobabili. So kubalulekile to consider when we speaking about in-laws or families, asikhulumi ngehlangothi elilodwa, kodwa we are looking at both sides. Amen. Isongena-ke kuyo ngicela ugcina ngayo yona because ithanda ukuthi iluleke. But kuqala I want us to look at abantwana uma sesinabantwana. Amen. Ngoba sishilo sathi umshado uqala ithina sobabili. Amen. Before ufika abanye abantu. So even when it comes to the matter of children, it must be us and them. Not me and the children and the father. Kurong mase umama esema neingane bese kububaba yedwa ngale ngaphesheya. Kumele thina nobaba sibe sobabili bese ke kuba izingane zethu. Amen. So uNkulunkulu uma esesibusisa ngabantu, in fact indaba yabantwana indaba efanele sivumelane ngayo sobabili. Unfortunately ke masisasothandweni
sisangena othandweni, we don't even discuss ukuthi mhlawumbe ufuna sibe nabantwana abangaki in thuka sekwenzeka. But actually izinto that we're supposed to discuss enjalo ukuthi i-expectation yakhe ithini, ufuna abantwana babe bangaki, sivumelane ukuthi okay abantwana bangaka and then uma sebekhona abantwana we must agree endleleni esizobakhulisa ngayo, siphinde sibe united futhi kwindlela esikhulisa ngayo abantwana. Kumele sibe organized emshadweni, sihleleke izinto zethu, sizihlele, singadili i-situation okwazi ukuyiprepare before, let us prepare for it, singathuki sesidila lesimo that we are not prepared for. Siyazi ukuthi makukhona abantwana bazokhula babe nothi bagange badinge uphanisho. So we must discuss ukuthi abantwana sibaphanisha kanjani. Angathi ubaba esekhiphe ibhande wathela isibhaxu kakhulu bese sekuyaliwa, ngoba asikaze sidiscuss imena yokuphanisha abantwana kandleni. Isiyasixabanisa abantwana as soon as singabi united thina sobabili, they are able to manipulate us basenze sixabane. Ngisho angababali abangaphandle, ngisho laba abazalwa yithi, akekho umuntu owazi ukuba manipulative kubazali njengabantwana. Bayasazi sobabili, bayamazi ubaba njengoba ethuli nje umama ethetha noma umama engishaya, shuthi ubaba akahambisani nalento eyenzekalayo, useyahamba yo manipulate ubaba wakhe. So now sekulula ukuthi abantwana uthola ukuthi ekhaya umama uhlangana nabantwana and gang up against ubaba, ngoba abantwana sebethola indlela yokumanipulate umama ukuthi enze izinto abazithandayo although ubaba engazifuni. So kubalulekile ukuthi sibe united in everything that we do, in the values that we want to instill into our children. Let us be united. Uma kukhona izinto esizothi azigqokwa la ekhaya, angabe ubaba oqinisayo ukuthi nje ngafaka amabhlu, umama hayi ntshontsani nina. We are supposed to be united. Into umyeni wami angayithandi bantwana angayi ngasese ukuthi hayi ngingamnaki ubaba wenu old fashioned, noma ngiyibona ukuthi uyazi ukuthi ayikho into wrong ngalento athi abantwana bangayigqoki, kodwa let me respect his wishes, instill ama values are right kubantwana bakhe and let me support him. Mangabe noma bangatshontshe ngeke abangathi ubaba Zuma mase akafuna amantombazana wakwakhe, ngiyalinganisa akafuna amantombazana wakwakhe afaka amabhlu bese mzukwane engekho bawagqoka. Kuba banjalo abantwana bathesta kanjani uthi mzukwane ubaba Zuma engekho baqhamuke bebafakile, mabebona ngithula mina ngingayi emphasize into ebisho ubaba sebeprove lapho ukuthi okusho ukuthi ubaba lo udevil umama uright, sebezohlezi-ke behlangana nawe ngokwenza izinto ezirong noma ubaba angazifuni. We need to be united in everything esiyenza kubantwana. Uma si-instilla izinto sizibeke sobabili, noma ngingekho aphinde athi wathini uma wenu ngalento eniyenzayo. Nendaba ye-punishment kumele siyidiscusse ukuthi sivumelana ukuthi abantwana bethu sizobayisa ku-naughty corner, go and stand in your naughty corner, or sizothi go and sit in your room and think about what you have just done, noma sizodedela isibhaxu, noma sizobancisha ama-privileges, sibaphuca ama-phones, sibaphuca ama-tablets, sibancisha i-TV. We discuss such things. Mangabe sisisenza i-mix of this punishment, how do we judge ukuthi ikuphi okudeserve induku, ikuphi okudeserve go to your room, ikuphi okudeserve ukuthi kuyise ifone awuzuba nayo ifone for the whole week? Let us discuss lezi zinto ukuze uma sekwenzeka, especially thina bomama sibuye sibe ney'nzeka sizwele kakhulu. Mawusubaba eseshaya ube ngathi usufana nokuthi ushaya mina, uyabona manje sekungathi ubaba sekuyena usatha nomama la ekhaya mangabe iy'ngane zonile akafaka iphanishi ingane uthi uyeza ubaba wethu. That is wrong. Kulongo ukuthi ingane emayonile usabise ngokuthi ubaba uyeza, ngoba ukhombisa ingane ukuthi wena uyingelosi. Osho ukuthi umuntu owudevil la ekhaya oshaya abantu ohlukumeza abantu ubaba. Mangabe sivumelane ngokushaya, maye ngekho ubaba nami nginelungelo lokuthatha uswazi ngishaya umntwana azi ukuthi i-punishment mayidingeka siyayithola ndawo zombili. Amen. So indlela esikhulisa ngayo abantwana kufanele sidiscuss, sisupportane futhi kuyo. How do I put this? Singasolani phambi kwezingane. Uma ingane isephutheni
yenze iphutha naku sengiya exaggerate ke mhlambi sengishaya mhlambi kakhulu mhlambi punishment wabuzuma mehlele assessor abona ukuthi ipunishment inkulu kunephutha elenziwe umntwana. He must not call me out in front of the child. Angazungitshela phambi kwathi hawu nawe unamawala nje lento encane kangaka sungazuthetha ingane kangaka sewungazushaya ingane phambi kwayo because lokho kuyinikeza amagunya kuyinikeza impiko ngakusasa izokwazi ukumanipulate yena kalula noma seyonile. So kumele athi ngesikhathi isituation isenzeka akhombise ukuthi umi nami. Let us present a united front. Mase sisodwe office lethu sesihleli sodwa sesiyazi hayi kodwa nkosikazi uthathe ngamawala exaggerateile yebo umntwana wonile kodwa bengamele ipunishment iye to that extent. Sesiya discuss going forward how do we avoid the same mistake from happening. Or as soon as we display a divided front in front of the children bazosiqhatha bazosixabanisa kanti umshado uqalwe ngathi kumele yonke into eyenzeke emshadweni ilawulwe yithi sobabili ingasihlukanisi. Lithi iBhayibheli laba abahlanganiswa lokho okuhlanganiswa uNkulunkulu akungahlukaniswa muntu. Most of the time asibekele besicabanga ukuthi umuntu ozohlukanisa ilovela ngaphandle athatha uba abahambe naye noma athatha even nabantwana uma sebekwazi ukufaka iwedge in between us nabo sebeyangena manje uhlukanisa entweni ehlanganiswa uNkulunkulu. Our unity must not be separated by anyone, not even our children. So asibambaneni even ekhuliseni abantwana bethu. We discuss how we going to provide for them, how we going to discipline them. Si discuss nokuthi bazofunda kanjani, sibheka ama finances. Unfortunately isikhathi sethu sesihambile asizokwazi ukungena endabeni yama finances. Kodwa nokukhulisa abantwana ngithi abantwana bakhuliswa ngemali. We must sit down and discuss ukuthi abantwana nje babekhula nje yebo sinephupho lokuthi baye ku private school, but let us be realistic and look at our financial situation. Sibone ukuthi siphi isikole esingayisa khona abantwana bethu. Singaforce amametha, kungaforce amametha. Mina nje abantwana bengifuna nje niye private school ukuthi ubaba wenu nje ubabe nje understand. We speak together and we come and deliver izinto kubantwana bangalinge. Even when sike saba ne disagreement, they must not see ukuthi sike sa disagree. Asithi siyakubo sibe sesivumelene sesi united sebethatha indlela eyaphambili. Amen. Masikhuluma ngabantwana ke kuyenzeka ukuthi sila emshadweni wethu kungabi abantwana abazalwa yithi sobabili phela abakhona. Amen. Kube khona abantwana mhlambe abazali kube khona mhlambe umntwana ofike nami ongasiyo biologically okababuzuma noma kube khona umntwana kababuzuma ongasiye owami biologically laba bathi ngesilungu ama step children. Amen. So nakhona we must discuss how we are going to handle them. Sizobaphatha kanjani, sizobakhulisa kanjani ngoba bayiphathi epackage. Njoba sebekhona bakhona angeke umbuyisele emumva kwiwumbu kamama wakhe uthi kuphinde umgwinye ngoba manje akafithi kulesi sithombe somshado wethu. Ukhona, he or she is part of the package. Therefore kumele nenze indlela ukuthi naye nihlalisana kanjani kahle naye. The first step is acceptance. Accept ukuthi ukhona. Whether ufike umfice ekhona muzoshada noma ufike usukhona. Okusalayo umntwana wala ekhaya. Okusalayo umntwana wala ekhaya. Now kufanele umbheke, look at them and treat them as children. Because the minute you see them as stepchildren, very attitude yakho isizoba off towards them. The minute ndumbiza legama uzu stepchild, the attitude yakho nendlela ombheka ngayo ayisezufana nendlela otreata ngayo laba bakho abantwana obazalayo. So the minute bekhona ba-treat njengabantwana, akangathi benze iphutha lo ongazalwa kuwe li exaggerate weke iphutha li enlarge libe likhulu kodwa mzukwane lenziwe yilo ozalwa kuwe bese ke lizama ukuminimizwa iphutha li dilute ngoba lenziwe ozalwa yithi sobabili. Asibe nendlela yokuba handle ufu kunenhlungu esafanele ilapheke ayilapheke inhlungu phakathi kwethu sobabili thina esilimazene singafaki umntwana enhlungwini yethu. Amen.
Ngoba iBhayibheli lithi abantwana bayifa elivela kuJehova. Marko chapter 1:27 verse 3. Bheka abantwana bayifa elivela kuJehova. Isithelo sesisu singumvuzo. Ibusisiwe indoda emgodla wabo ugcwele bona. Amen. Abantwana bayisibusiso regardless of indlela bafike ngayo. uNkulunkulu even nabantwana abazalelwe ekhaya bayisibusiso. Umntwana nje mayefikile uyisibusiso regardless ukuthi ufike ngesono noma ufike kanjani, kodwa yena qobo lwakhe is a blessing. Why do we say children are a blessing? uNkulunkulu maye busisa umuntu ngabantwana, ukubusisa ngabantwana beforehand. So in your body ungakashadi, ungakayi nokwenza izinto ezokwenza uthola abantwana, you are already blessed with children. So isibusiso vele uhamba naso ukuthi wena ke ufuna ukusovertake usilethe emhlabeni isikhathi singakafiki noma usilethe ngendlela engekho right, akuzushintsha ukuthi isibusiso. God has blessed you with children in your body. So mase befikile emhlabeni indlela abafike ngayo ayibashintshi ukuthi bangasabi isibusiso. They are a blessing and they come from God. Therefore we must treat them as such. Noma silimele, noma si disappointed, noma sithukuthele, kodwa treat children as a blessing. So nalabantwana abangaphandle komshado noma yes abangazalwa yithina sobabili, umele sibanakekele, senze ama-arrangements right ukuthi baphile kahle. If ukuvuma ukuthi sometimes sifike thina bomama kakhulu, angithi masi emotionally, sometimes sibe dramatic, ake sengcono vele ezohlala nami. Akubona bonke abazokwazi ukuza bezohlala nawe. Yes, it's good ukuthi bezohlala nawe, it's beneficial for us ukuthi bazohlala nathi ngoba mabehlala nathi babona yonke into eyenzekayo. Namhla singanayo inyama, sidla icabbage noma sidla umfino la ekhaya, bayabona ukuthi sonke sidla umfino. Kodwa mabehlelile kude, they assume ukuthi sidla inyama every day. Bahlupheka bodwa. Namhla singanayo imali yokukhokhela iDSTV, namhla singanayo imali yokuphuma siyodla ngaphandle. Mabekude they always assume ukuthi nje siphila kamnandi, siyatenda thina bona beswele la bekhona. So kuba mnandi makwenzeka ukuthi bazohlala nathi, they can see ukuthi nathi sibuye sihlupheke, nathi sihlupheke sibuye singabi nakho at times lokho okuwama luxuries empilo. Kodwa ke do not force the situation. If umama womntwana is not prepared to be separated from umntwana, musokuthi ke hlala nomntana kho uzozondlela ngoba ufuna ukumletha. It is her right as the mother of the child to want to stay with her child. Don't be unreasonable. Iba reasonable na ucabanga uma umntwana wakho nje uzoqhamuka umama eforsa ethi mlethe lapho nezokondliwa bese uthi ke ma ungafuna uhlukana nomntwana usethi anisomondla akayikho imali yakwami ezophuma iye lapho mlethe la ukuze ezokondliwa la. That is being unreasonable. Amen. Amen. So tholani indlela njengabantu abadala abakhulile yokuhlala phansi nibonisane for the sake and the benefit of the child. Consider the needs of the child. Amen. Nokusupportwa kwakhe ke financially kumele nikudiscuss no matter ukuthi ama living arrangements wakhona athini ngoba uhlala le mathiwa kahlala ekhaya uhlala le discussana ukuthi ingane izosupportwa kanjani. Angadingi ubaba mangabe ubaba onengane ngaphandle fanele anze ukukhoshosho manje ngokhipha imali behind ngo back door azama ukuyosupport ingane ngoba umama ka understand ukuthi ingane kumele support. Mangabe umama onengane ushade enabantwana obashiya ekhaya kubo nogogo, ubaba akabe nayo understanding ukuthi lo muntu engishade naye unama responsibilities ekhaya, ushiye abantwana abadinga ukondliwa, akangadingi umama manje ukuthola indlela ezi under carpet zokuhambisa imali ekhaya ukuyofundisa abantwana bakhe, ondla abantwana bakhe, agqokisa abantwana bakhe ngoba imali ivalele uthi imali yala ekhaya ayikwazi ukuphuma baphoyise balezi ingane abazona. I-responsibility yakhe as the mother of the children akabashiye kubo ukuthi abasupporte abantwana. So asidiscusse lokho ukuthi labantwana mama obashiye ekhaya esivumelanile ukuthi awuzugana nabo bazosala ekhaya sizobasupporta kanjani.
Ama-visitation rights wabo bazowathola kanjani, bazospenda kanjani isikhathi noma wabo. Ngoba ukukhulisa umntwana is not just popping up imali. It's not only about finances. You must be present in the child's life. Inama-sports esikoleni, kunama-games, the parent must be present. Awungavali umnyango ukuthi hayi uyaphi. Asihambe sobabili as a couple siyo-support abantwana bethu. Noma singabazali sobabili, asiba-adopte babe abethu. Kuma-events abo nakwizinto zempilo yabo ezisidingayo sibe khona, sibe present. Umnandi masizohamba sobabili, especially if ingane kwekamama. Umnandi masizohamba sobabili nobabzuma siyoyisupporta ngoba uma ngizophuma ngedwa ngiyoyisupporta leyo ngane esikoleni sengihlangana nobabwayo naye ezosupporta ingane yakhe. Sekuqala manje imicabango erongi kubabzuma uyohlangana nale ex yakho la. Benimele ngenze njani? I had to go and support my child. Therefore, ukuze kungabi khona izinto ezisolisayo nezifaka amagciwane emshadweni wethu, let us do it together. If ingane nama-sports, asihambe sobabili. Azabone nalo baba wengane ukuthi I'm supporting my child, but ayikho into engiyifuna kuwe. I am married and I'm happy in my marriage. Amen. Kanjalo noma kuthiwa abantwana abakababa nomunye usisi omama wabo, if banama-events esikoleni, if kunomcimbi ekhaya kubo la ekhona noma kunomngcwabo nani, asihambe sobabili. Angathi hamba-ke babzuma uyogada umntana mese buya sengiqhubule futhi mina sengithukuthele. Hayi sebeshuthele ingane yathi ngicela ukushutha nawe mama, woza nawe babayi, usubona iy'thombe ingane yakho. Oh, yonke ebelihambeleke ukube uzile sahamba sobabili. Some situations could have been avoided. So ubabzuma kufanele ngimdede bese ngiba nesikhwelele mese shuthe noma wengane nengane yibo lo, let me be there. Whatever event eyenzekayo empilweni yomntwana, this is a child, this is a blessing. Isibusiso sakwaZuma lesi. The fact that he is carrying our name, the surname Zuma, isibusiso sakwami lesi. Angazi ukuthi mhlawumbe ikusasa lami seligugile ngisalukwazi ngiyobe sengisupportwa yiso lesi sibusiso. I don't know what the future holds. Therefore, let me take care of the heritage of the Zuma family as the wife of the Zuma family. Amen. Hallelujah. Yeah, so siyakwenza-ke lokhu senze sure ukuthi abantwana bayithola yonke support abayidingayo, be it financial or be it emotional, ngezindlela zonke. We must make sure ukuthi they have a relationship with both biological parents. Amen. Children need to have a relationship with both biological parents. Noma ngabe simthathile wazohlala nathi, usakudinga ukuba nobudlelwane nomama wakhe amzali. I can never replace the mother. Yes, ngiyamthatha ngiyam-adopta as my son or my daughter, but I cannot replace his or her biological mother. He still needs a relationship no mama wakhe. Akamusukuvinjwa mayefuna ukuvakasha kagogo ekhaya komama lapha kazalwa khona umntwana. I must make sure ukuthi uyaba nayo leyo relationship. Amen. Kanjalo noma kuthiwa owami umntwana akangavinjwa ukuthi angabi ne-relationship nobaba wakhe omzalayo. We can come up with ways ukuthi mhlawumbe mayezoyohlangana nobaba wakhe angahanjiswa yimi, ahanjiswe ubabzuma, afika amshiye kubaba wakhe. That is going to work fine. Mafanele ehlala nathi kufanele mama wakhe angahanjiswa ubabzuma kodwa ahanjiswe yimi ngifike ngimhand over umama wakhe. Amen. Hallelujah. That way, even the baby daddies, the language of now, I need to show that it's all baby daddy, no baby mama. Even the baby daddy or the baby mama will be able to respect our marriage, will be able to respect our relationship. Ngoba mina mangimtshela ubaby daddy ukuthi from now on, everything that concerns umntwana, ngicela ukhulume nanami ubaba lese umntwana uhlala nathi, nami ubaba umntwana ufanele udiscuss naye izinto. Lokho kuzokwenza ukuthi angathatha amashansi. Ngoba abantu mabengakholwa, they always take chances. Bazole bethi amanzi la akamakhona aphilanga. Futhi sina sinebond yomntwana, sihlanganiswe umntwana, afuna ukwenza indlela zokufaka ama-gems la emshadweni wethu, adistort-e ipeace yethu, ilahleke ipeace ngoba sihluleke ukuqhamuka nendlela e-right ezokwenza kube neharmony yokuhandlisha izibusiso zethu esizithole
eceleni. Amen. Hallelujah. So ngicela ukudlula ke manje kweyabantwana and address the families, the extended families or the in-laws, whichever way we'd like to call them. Indlela esidila ngayo nama-families is to, njengoba senza kubantwana, ukuthi kuqale kumele kube thina sibe i-unit. It is us and them. Yithi nabo, akuyimi nabantu bakithi nobabuzuma nabantu bakubo. Cha, yimi nobabuzuma nama-families ethu ke. Siqale thina sithandane, sibumbane, sibe munye. Matthew chapter 19 verse 4 to verse 6 amazwi akhulunywa uJesu la when abaFarisi bezombuza ukuthi is it lawful now for a man to divorce his wife just for any reason? Uthi uJesu kubo lithi Bible, he replied, have you never read that he who created them from the beginning made them male and female, and said, for this reason a man shall leave his father and mother and shall be joined inseparably to his wife, and the two shall become one flesh. So ngokuka Jesu uthi uNkulunkulu wabadala owesilisa nowesifazane wasesingale sizathu sokuthi sebe munye banyamanye. Indoda iyoshiya uyise nonina inamathele kumkakhe. Now lento yokushiya unamathele is easy for the woman because it becomes literal. Angithi thina literally siyaphuma namasuitcase kukikizwe lekhisti sihambe siyohlala kwaZuma njengoba ngishadele kaZuma. Kodwa ubaZuma sometimes akaphumi kubo. Sometimes noma ezogcina ephumile akaqali ephume, uqala ehlale ekhaya kubo. So live and cling for him uthanda ukuba nzima. Ngoba lo live and cling oshiwo yiBhayibheli ayulisho literally ukuthi musushadile nje khona phela abantu literally, but musushadile indoda eshadile ehlala kubo ayenzi izwi lithi indoda alisho izwi malithi shiya lisho ukuthi ilahla abazali. Ukube lalisho lokho lalizothi abandon, alishongo ukuthi abandon, lithe live and cling. Okusho ukuthi you are no longer one flesh with your mother owahlala kuyiwumbi yakhe. You are no longer united, emotionally dependent to your mother, kodwa you are emotionally dependent on your wife. You are now one flesh and united with your wife. So whatever eyenzekayo that concerns the family, awusaqali uyoyidiscussa nomama bese nibuya nomama senizo-inform umakoti, kodwa niyidiscussa nobabili as husband and wife bese nisuka nobabili nimunye niyotshela abazali. Amen. If uBabuzuma wants to plan a Thanksgiving party or wants to plan a birthday party for umkhulu Zuma, kurong ukuthi ahamba yokhuluma noBabuzuma bakhulume bahlele yonke into baze bahlele ngisho iprogram baze bahlele ngisho imenu baze baqede bese kuya kuBabuzuma kade sikhuluma noma uthi uma kanjani nje masenze futhi mase kunganjani usafuna iopinion uthi uma kulungile masenze la umkhulu ibirthday sizokwenza 1 2 3 so wena ke nje socela ukuthi sengiyadelegate mina socela ukuthi wena usithengele igrocery ube in charge of ukudla. iBhayibheli lisho njalo. iBhayibheli lithi sithi noma ngathiwe i-idea ke mhlambe beyiqhamuke nomama uba uthi okay ngisazohlala phansi ngiyoyikhuluma nonkosikazi bese yabuya ezakimi sizoyidiscussa mhlambe nami nama-ideas mhlambe amanye angcono kunokuzowathola kugogo ama-ideas ngikutshela ukuthi hayi idekho enje ayisasebenzi sekusebenza lamakhalazi lezi ihlalo enje hayi sezi-out asayikhambi ihlalo sesifuna othifani hayi othifani futhi badala sekukhona laba o-Phoenix and what not. Ngifike na ukuze nami ngizofila ukuthi I am part of this family. So lisho njalo izwi lithi malithi live and live lisho ukuthi every decision that you make with your wife and then you go and present it together to your family. Amen.
So that is what must happen uma sesisemshadweni asibe munye nendlela esizophatha ngayo ama-families wethu sizoyi-decide sobabili ndawonye. Into ebalulekile ngama-families okokuqala is to accept them. Ungathi hayi mina nje vele nje ngizele kumyeni wami nawe futhi myeni uthi hayi mina ngalobola into angibakoleti lutho abantu basekhweni ngalobola. Ukulobola akusho ukuthenga umuntu. Manje ngimele i-price tag yokuthenga umuntu. How can you buy a person? Ukulobola ukwakha ubudlelwane phakathi kwama-families. Ukulobola ngomthetho wokweBhayibheli yayingekho ngempela imali noma i-price ebekiwe ukuthi this is the bride price. Kwakuthi umndeni wakwamkhwenyana nge-appreciation esuka kubo bebonga umndeni ngokubakhulisela umakoti. Ubibona bakhe u-Abraham uma ngabe ethumela incebo ethi ayofunela uIsaka umakoti wayengakamazi umakoti ukuthi uzomthola kiphi ifamily, kodwa wayesekhiphe wonke ama-gift, wakhipha amakamelo, wakhipha zonke izinto. Akekho umuntu owanqumela u-Abraham ilobolo likaRebecca. U-Abraham wazikhiphela yena ilobolo likaRebecca kusuka enhlizweni yakhe, because lobola at the time was building family bonds, was ukuveza i-appreciation kwi-family ekhulisele unkosikazi, kwangasikho ukuthenga umuntu. Amen. It is now distorted, but at the end of the day ilobolo asiyo i-price yokuthenga umuntu. Ungazi ngoba ususebenza la ngalobola kini angaboleti lutho abantu basekhona. No, ukuthi ungilobolile akusho ukuthi angisenawo umndeni. I have a family, I have responsibilities also at home. Njengoba unama responsibilities nawe la ekhaya kini. As I support you with your responsibilities of your family, I expect the same that you support me also with our responsibilities a family engivela kuyo. Amen. So akekho umuntu oqhubetsheni, akekho futhi umuntu othengiwe. So babili sinama-families ekufanele siwanakekele, except ukuthi uma ungithatha ungenza unkosikazi wakho, you are also adopting umndeni wami as umndeni wakho. Now I must also accept ukuthi uma ngithatha as my husband, I am also adopting umndeni wakho as umndeni wami. Therefore I must treat them as my own family. Apheli language ethi uma wakho kade ngifonele, uma wakho wathi uyabona i-offensive nje leyo nto. Mayefika ubaZulu kade ngifona uma wakho, angisuse umzali wami nami befona umama. Umama uthi abasenako ukudla ekhaya. Bese kuphele uthi iphelile impuphu or kuphelile ugesi or iphelile ihasi. Njengoba lezi zinto sesipheka ngamahasi esikhoma wenza into zakhe. Phelile ihasi, kuphelile ukuthi sibonisane ukuthi senza kanjani, ngoba his parents are now my parents, my parents are now his parents. So accept ukuthi umndeni wakho sewandile, accept them as your own family and treat them as your own family. Uyabona ukunga-accept ezinye inkinga eziningi ezibakhona ehlalisaneni nama-in-laws zivela ekutheni you have not accepted ukuthi they are your parents. Hence idrama ebizokwenziwa uma wakho futhi mhlambe ayenzayo umazi ukuthi your biological mother uyayenza idrama unayo, nothuku unalo, nokuhlupha futhi unakho. Awukwazi uku-understand the same, uyayi-understand amayenziwa your biological mother. Mase yenziwa yilo mama ozala umyeni wakho awusayi-understand. Uyabona ukuthi inkingi kuwe, i-attitude yakho, you have not accepted lesalukwazi njengoma wakho. You can tolerate and bekezelela uhlupha kwamama wakho, but you cannot tolerate and bekezelela uhlupha kwamama kamyeni wakho. Yindaba. Zonke izalukwazi ziyahlupha. Ungawuhamba umhlaba uqede noma singakhuluma isingisi, noma singafaka ama-talks, noma singaba mhlophe, sisikande ngezandla. Mase izalukwazi siyahlupha. Zonke nje izalukwazi ziyahlupha. Asikho izalukwazi singenayo idrama yazo, zonke zinedrama yazo. Musake wena ufuna uku-understand wena esizala wena kuphela izalukwazi, ungafuni wena uku-understanda lesi sizalo omunye. Awuzibona ukuthi unfair kanjani? Mama wakho fonayo enza idrama, enza ama-demands, efuna imali, kumele kutatazele u-understand. Umama nje uhlala yedwa, futhi umama ugogile, futhi umama uhamba ekliniki, futhi umama unashukela. Mzokwazi kuyilo owenza ama-demands, owenza idrama, ofuna imali. Hayi,
black tax, black tax. Amen. So let us adopt both of them as our parents, as our families, and come up with a way yokuthi sizobahandlisha kanjani nezidingo zabo sizozigcwalisa kanjani. If we decide ukuthi okay esizokwenza sizobanikeza mhlambe 2000 rand ngenyanga, awuphuma 2000 uye ngapha, uphuma 2000 uye, unless nginabo abafowethu that take care of my parents. We weigh the situation. There is no space for selfishness. As we compete as husband and wife, there is no competition eti ngoba wena wakhile indlugini wakhela abazali bami nami kumele ngiyokwakhela abazali bami. Sibheka isimo nesidingo sidile naso. Amen. Akumelanga ngikompete manje ngoba ke ubamzuma ke yena Nkosi yami ufike emshadweni uqale emshado nokusebenza ekhaya kubo besasemuva. Umama wakhe mhlawumbe bengasebenza uhousewife, ubaba wakhe esebenza emafemini, abakwazanga ukwakha umuzi, so kusamela yoqala phansi ekhaya akumuzi kahle kube khona umuzi nokho odisent. Bese nami ngibe ngiqhamuka kwi background estable engcono eright where abazali bami besebenza kahle behothisha behonesi beyakhile ekhaya ukhona umuzi ngoba nje sesakhe kaZuma sekumele ngiphoqe ukuthi kuyokwakhiwa nakithi isidingo singekho. That is wrong. That is selfishness. Awukho understanding mawunjalo. So kumele sihlale phansi si-assesse isimo. Yenzeka mhlawumbe uthola ukuthi la ngiphuma khona ukhona mhlawumbe umfowethu oyi breadwinner who is taking care of my parents. Akumele ngibe angazi ngibe unreasonable ubamzuma mangabe kufanele ahambise igrosa njalo kubo bese ehambisa nemali yokugada abazali. Nami kufanele ehambe uyondla nje umfowenu kini. You can do things kwizimo ngizizima ifana khona izimo where you can make an exception. Mhlambe unomcimbi noma nje ufuna ukuspoil uma wakho on a birthday or something ulihambise something kuyena nihambe nobabili. Kodwa ngoba sikisimo esibophayo lesiphoqayo ukuthi uhambise u5000 rand njalo ngenyanga kini uphoqelani pho? Why are you competing with your husband? You are supposed to be building a kingdom together. So yithi nabo siyayibumbana thina sibheke isimo sethu sis-assess ukuthi okay ngasesayidini lasekhweni kunje isidingo singaka, ngasesayidini la ngapha la sikhona sesibakazuma ngasesayidini lakaZuma isimo sinje. How are we going to support these two parties? If zombili ziyadinga, the both sides have a need, then decide. If we decide ukubanika imali sibanika imali elinganayo njalo kuphela kwenyanga. If we decide also to buy groceries for them sibashiyele imali encane, asithenge groceries both sides sibashiyele leyo mali encane sibashiyela yona. But let us sit down and discuss it and agree on a way ukuthi sizoyihandlisha kanjani i-situation. Amen. So we accept our families, we support both families. Ngaphezu kwakho konke-ke uma kuza kuma-families sidinga ukuvikelana. We need to protect one another ngoba ama-families ayafana nabantwana. Ayizithe abantwana once they see a gap between us, they are able to manipulate the one side. And igcine sekune-team la ekhaya, kune-team yamama ney'ngane against ubaba or i-team kababa ney'ngane against umama. They are able to manipulate us if we are divided. The same with our families. As soon as they can see ukuthi kukhona i-divide phakathi kwethu, they are able to manipulate us. Basilawule, basicontrol. Ifike kaZuma sekuvutha, ubaba Zuma sekuyinto evuthayo esibona nje izinto ezirong akazenzayo kanti akukhulumi mina kukhuluma umndeni wami ngoba nguvulele ithuba lokuthi ukwazi ukufaka unyawo emshadweni wami. Emshadweni simele ukungena sobabili sivale icango, emshadweni sivikelane, siprotectane. Uma kukhona ama-issues avukayo, then I cannot handle. Ubaba uZuma kade yenza nje ama-examples la. Then I cannot handle. Ufanele ngiprotect. Noma ngabe mhlambe khona i-weakness enginayo. As soon as eyibeka yena lo weakness kubazali bakhe,
kule ndaba yoprotectana isho ukuthi bheka even nendawo oventa kuzo. You cannot go and vent about your wife to your own family. Ngoba as soon as uventa umama wakho angim-understand nje, akeve engangilaleli, akeve engangithobeli, akeve umthoma ukuthi akuvikele, umthoma ukuthi akulwele. The instinct nje kumama womntwana akafuna ukubona umntwana wakhe kune injustice eyenzeka kuye. As soon as you complain about your wife to your mother, uma wakho akamsaba umkabo, as much as wena umthanda mhlawumbe ubuye usaba ukusho ezinye izinto ngoba uyamthanda, yena akamthandi njengawe futhi akamesabi. Uzombiza nje amtshele okheshi bakhe bese uthi uyahlaselwa umshado, kanti carelessness yakho awukwazanga ukuthola indawo right to vent about your marriage issues. You don't vent to your parents. Now, my God, you don't go and vent to your mother about how your husband engamnakile akanasikhathi sami, unakele nenkonzo nje, amavesi nje iBhayibheli ngishembede kufundana neBhayibheli. Akanasonde sami isikhathi senkonzweni, uphuma ukhuluma nabazalwa. Bazobe belwela wena. In-attitude yabo towards him will instantly is going to change. Ngoba wena ukhale babona nje wena uabusiwe, babona wena nje kune injustice eyenzeka kuwe, and they decide to fight for you. And bazobe the hatred towards your husband. Lase ufuna selilungiselana umshado, vele umshado mawusaqala la ekuqaleni, the early stages of marriage, nizokuhlana ngoba nisafundana. You are still discovering one another. Angeke discover ningunaphakade, uzofika la understandana khona, ni acceptane khona, kube mnandi, kube peaceful, kube harmonious emshadweni. Usuyafisa ukuthi ifamily yakho i-appreciate umyeni wakho ngendlela wena osum-appreciate ngayo manje. Kodwa ingqondo yabo izobe isala lokho obatshele kona. So we must learn to protect one another. Singakhulumi carelessly kuma-families ethu ngama-spouses ethu. Noma ngabe urongi, do not discipline him or her in front of your family. Buyele eceleni uthi uyibonile ukuthi indlela okhulume ngayo nomama ukuthi ayikho right. Next time choose amagama akho carefully ngoba umama is a traditional person. Uyakwazisa ukuhlonishwa. Angithi la sivela khona kuma-backgrounds wethu. They define irrespect ngezindlela ezingafani. Ngathi ngizoshada kaZuma wakhuluma baba umdala ekhuluma emshadweni wathi siyacela umakoti sihloniphe, siyathanda ukuhlonishwa thina kaZuma, singamakhosi kwezinye indawo. Nganquma lapho ngathi ngeke ngiyeka lo baba. Anquma ngicela lapho ngathi ngeke ngiyeka lo baba ngoba irrespect has different definitions uma uya kuma cultures ahlukene. Even kumaZulu, ake ngithi lesamaZulu sonke kuya ngokuthi umZulu ohlalaphi. UmZulu ohlala eDurban, i-definition ye-respect ayifani nomZulu ohlala eMsinga. So uma yethi umuntu siyathanda ukuhlonishwa, angazi umfuna ngabe phansi ngamadolo, noma ufuna amaye ephuma ngibaleke ngimqashele, noma ngingangamule eceleni ngikhambe kwakwentu. So while I am studying ukuthi what does respect mean with family yakaZuma, my husband must protect me until I learn the definition of respect in his family's language. Amen. So usabe ngisazoyifunda i-definition ye-respect yala ekhaya ukuthi makukhulunywa nge-respect kukhulunywa ngani. Abanye ngithola ukuthi wafunda kulezi inkole ama-multiracial, abelungu betshela ukuthi mawukhuluma nawe ubheke phansi shuthi uyadelela, awungihloniphi, you must ungibuke emahlweni. Uye kwaZulu indoda ayibukwe emahlweni. You can't look at the ndoda in the mahlweni. You can't look at the babezala in the mahlweni. Ubuya ngemfundiso obuya nayo ku-multiracial utshela ukuthi uyahlonipha, uyadelela nomfazi ugqolozela emahlweni. Uyabona ama-backgrounds, ama-cultures asazoklesha. Musukushesha udisowne umuntu, musukushesha ukhondeme umuntu ngoba usazoyifunda indlela yala. Futhi wena kufanele umlekelele ukuthi ayifunde indlela yala ngoba akayazi. Ngathi nje kufika kaZuma amanzi ayekhiwa emfuleni. Ngangakwazi ngisho ukubeka amanzi ekhanda ke mina. Efika amanzi akhiwe emfuleni ohambayo, not with help ye community emfuleni. KwaZuma ekhaya kaZuma kusentabeni phezulu, umfula uphansi, vele ngehle ngenzansi yolanda amanzi. So uma sisafika ngingakafundi izindlela zokwenza kule community,
Angifika ngiqale kuqala ngiclean ngivuke kuqala ngiclean endlini ngipheke ngenze zonke izinto and then emini sengiqeda imisebenzi yasendlini yimi nebhakede sengiyokha amanzi. Akusekho umuntu okha amanzi ngaleso sikhathi. Bonke abantu amanzi bawakhe ekuseni ngoba mina ngiyaqala ukukha amanzi emfuleni. Angiyazi ukuthi makhiwa amanzi emfuleni kufanele kuvukwe ekuseni. Ngibona into ebalekile masiprioritize umsebenzi wasendlini, ngipheke, ngiclean endlini, then ngihambe ngiyolanda amanzi. Ngilobe ngibuye ngiyacomplaina, hayi ngeke niwaphuza kanjani lamanzi aso. Abantu ngifica abantu bayawasha laphayana. Some people are washing nappies there, the Mongolos are drinking there, the horses and the Ngomos are drinking there, yet I must fetch the same water to come back and drink the same water. Wafanele bazuma ngifundisa ukuthi amanzi akhiwa ekuseni ngoba ekuseni basuke bengakafika abawashayo. Iy'nkomo ey'phuzayo suke zingakafiki, iy'mbongolo ey'phuzayo suke zingakafiki. Therefore amanzi asuke esandleni. Wena ukunganaki yini ukuthi wena wedwa uhamba ngo-12 ukukha amanzi? Bonke abantu basuke sebehlele emakwabo amanzi bavuke ekuseni baqala ngawo. Hayi ngoba bengenza ngoba ngidelela noma ngingathandi. I did not understand the doing of the community. I'm introduced in a life that I've never lived before. So I must learn ukuthi kwenziwa kanjani. Angeke kube instantly. It's going to take time. Therefore, patience must be there. And while I'm learning, protect me. Do not expose me. Amen. So we need to protect one another. Uma families wethu. Even kuthiwa umndeni wami, I must be able to protect my husband. Umndeni wami. Dadewethu bangamdeleli nje umyeni wami kalula nami ngihleke nje kwenziwa amajokes angasile ngomyeni wami. Nkosi yami. I must be able to put them in line. Because you cannot speak like that ngomyeni wami. I must be able to protect him. Noma sebem-abuse ngoba angithi njengoba kade ethi kune-advantage engingenayo kwifamily yakhe, naye kune-advantage anganayo kwifamily yami. Kunezinto angakwazi ukuyinqaba uma sebeyicele kuye noma ngiyibona ukuthi si-unreasonable. Yimi kufanele ngimele ukuthi hayi guys you're being unreasonable. Wayenza futhi umyeni amathengela ama-airtime namadata. Ayikho loo nto. Ngeke nje yenzeke leyo nto leyo. I am the one who must fight for him and protect him and protect his dignity. Umndeni wami. Kube yimi ngibafundisa yimisele isithunzi emndenini wami bakwazi ukumhlonipha. Noma ngabe kuthiwa imina enginamandla okwenza izinto, I'm the one mhlawumbe ohola ngaphezulu kwakhe, yibo khokha ibhondi la ekhaya. Akumelanga lokho kube information etholakalayo kwifamily yami. Amen. Akumelanga kube information ngoba once they have the information ukuthi yimo khokha ibhondi bazozenzela umathanda la ekhaya. Bazofika ney'ngane zabo zizohlala amaviki bayangena bayaphuma umuzi kasisi la usisi okhokha ibhondi la angeke phela sihlale lesi sitititi somyeni wakhe. Hamtshela abantu bakini nale Range Rover sebeyazi ukuthi yathengwa uwe. Bayiboleka noma beyiboleka bayayidimanda ngoba bazi ukuthi into ethengwe imali kasisi. Uyabona ukuthi udelelisa umyeni wakho. You must protect your husband. Lo nje shukwa noma sebekuzo ngoba bazofuna uku-encourage ubani okhachabo yethu umuzi uthengwe yithi esikhokha ibhondi. Ubani othenga i-Range, ubani othenga i-Range Rover yethu imoto. We decided to upgrade. This is our car. Do not just part with information out of excitement. Ngibona sile wema ngahamba nje ngathi ngicela ukuzi-upgrade ngathenga i-Range Rover ngithanda ukukhombisa usezoyifuna every month umali i-Range Rover ngoba usumtshelile ukuthi eyakho. Namsukwane hlangana nomyeni wakhe edrobheni eyi-driver le-Range Rover nabafowethu ezawubuke lo ukuhamba ngemoto kasisi. So protect one another when it comes to families. It is us and them, not mina nomndeni wami naye nomndeni wakhe, but thina simunye asihlukaniswa muntu. Not even families are supposed to come in between us. Yonke into esiyenzayo siyidecide ngobunye, siyenze ngobunye for the prosperity of our kingdom. We protect one another, we support one another. That is how we handle ukuhlalisana nama-in-laws. It is as soon as thina sadivide into yenza inkinga ukuthi
thina sibe sivuma ukudivayidwa yibo bese thina sinqaba futhi ukuvikelana. Kumele sivikele khona lento ebalekile ukuthi khulunywa ubabuzuma la ukuthi isikhathi esiningi sikhuluma ukuthi kumele ke financially umama may financially fit avikele umyeni wakhe. Nomyeni kanjalo kuyenzeka ukuthi umyeni uyena osebenzayo mhlawumbe umama akasebenzi noma nje uyasebenza mhlawumbe ubaba uyena onemali eningi mhlawumbe ngishade nje vele ubazuma esewakhile umuzi eseneyimoto esenama properties. Therefore abantu babuko bayaba nakho lokho ukuthi izinto ezikabhudi lezi noma bese ekhaya abafuni ukukhuluma nami ngoba bathi kukabhudi la bafonela ubhudi ebhudi siyeza la ubhudi athi kufonelana uMantuli nizwe kuye ukuthi schedule yakhe ithini ngoba mase nifikile uMantuli ofanele aninakekele uyena ofanele amphekele uyena ofanele anilungisele ama guest room la nizolala khona uyena ofanele athi clean up after you and everything. So fonelana uMantuli nizwe kuye ukuthi kumi kanjani. Manje naye uMantuli athi hayi sikulungile ngafika kodwa this week angikho ngiya ku training onini ngicela nifike ngalela viki engizobe ngikhona ngayo. Lokho kuzobafundisa abantu bakini boba wena baba ukuthi izinto zakho sekuyezenu njengoba iBhayibheli lishilo ukuthi okwakho okwami okwami okwakho bangabi nje ngesibindi ukuthi izinto ekabhudi ikukabhudi la mabezoqhubeka ngaleyo attitude yokuthi izinto ekabhudi kukabhudi la noma bedimanda izinto bazenza ngomathanda nawe bhudi wabo awubafaki emgceni musukwane washona wahamba emhlabeni bazothatha umkakho bamlahle phandle ngoba wabafundisa ukuthi umuzi wakho lo umuzi kabhudi babuye bafuna bezohlala lakini umkakho nengane zakho balahlwe ngaphandle bathathe zonke imoto ngoba imoto ikabhudi wabafundisa wangafaka izinto emgceni usaphila. Let us put things in order ngemindeni yethu sindawonye sobabili sibambene sikwenze kakhulu sisaphila ukuze kungazudala inkinga mase kukhona ongasekho. Ubabuzungu zoqedela ariphaphe lapho engishiye khona. Siyabonga bangcwele sekulate ngisaqala topic amen but le ngicabanga ukwanele lokho esesikuzwile ayibonga Nkosi. So ubalekile kakhulu ukhendlisha ama-families ethu ngendlela efanayo. Amen. Ucabange uma uyindoda ukuthi angeke uphile unomphela. Indlela izinto zenza manje ucabangela umkakho uma ungasekho ney'ngane zakho. Akumele umkakho alwele inkantolo sokufika kanti kufanele umlwele usaphila. Lo phuma ngelo wenziwa osisi bakho lapha kini bazomenza umkakhe sesele yedwa bamkhumbuza ukuthi wafika ungaphethe lutho. Indlu kabhuti le umuntu kabhuti ngelanga lomngcwabo abafowethu bashuza imoto athi ngiyithatha iBM ngiyithatha le ngiyithatha ikhumba sekufanele ayocela inkantolo imlwele ngoba wayegana indoda ehluleka ukumprotect. Yavutha enkonzweni no. Before uzocula la ngothatha uqola awusethi into zakwakho straight simeka. Amen. Protect your wife from your family because you are at advantage more than wesifazane. Protected umyeni wakhe ngoba nawe une-advantage kubantu bakuwe kini ngaphezu komyeni wakho. Amen. Ningi singakusho but now Baba Makhonje kuleli manyana abangaqhubeki isikhathi eside banganetifiketi zokushada. Immediately bashada abathole isitifiketi. Amen. Yenye indlela yokuprotecta unkosikazi yakho nomyeni wakho emshadweni. Yes. Sibe soba akunathi uma usushonile unkosikazi wakhe angazi uzophuma ebhekile. Isho ukuthi amapholisa akha
ayibe khona ifile lapha ekhaya enento zakho ukwazi ukuthi na uthi yeqhu uyazi ukuthi ngiyakule file ngothola zonke izinto so uba umakhwapheni ushwathi-ke yonke into ushwathi-ke engathi uhleli nomuntu omsabayo omgabazayo. Amen. Veza nje isho ukuthi ipolicy yami ikhona lapha kwaMshwazi ma wenza ngifa ne-life cover lapha nginani lapha bobheka lapha azazi into zakho zingafihleki. Amen ube khona lapho. Amen. Uma wenze kahle ubudlelwane babantu bakini nonkosikazi wakho kothi mhla ufile aphelezele nawuma wakho niyokwenza izinto zakho kodwa nawuma bahlanganisanga kahle uyolanda uma wakhe kubo ubuye nomkhaphali because uyobe sezomprotecta abantu bakini oze wamshiya nabo bengam-understand. Amen. So ke lezi zinto sizilungise kusemnandi kusebuhle supportane mhlambe okuncane ngingakuthinta njengabazalwane la ke sifike sibhidane khona njengabantu abakholwayo ukungayi-understand iministry yomuntu oshade naye because njengoba sishadile nje abanye bethu baneenkonzo abazenza enkonzweni abanye bakwi-leadership abanye abekho ku-leadership but baneenkonzo i-understand inkonzo umuntu oshade naye ngoba leyo nkonzo yiyo emenze wamfica khona wamyekisa leyo nkonzo nokukholwa kwakho kulimazini so usuthetha sucomplaina njalo awuzama ukusupporta kulokhu akwenzayo. Amen. Yeah, sucomplaina subona lo muntu ongenasikhathi wena njalo unkonzo uxoxa nabazalwane sihlale emuntwini uhlalelele emuntwini ngoba ngesikhathi umyeni wakhe bingelela abantu khona bazobuya next week bebuyiswa ukuthi your husband ubanakile wababuza ukuthi bahlalaphi wababuza ukuthi bafike nobani wababuza ukuthi bayizwe kanjani inkonzo wababuza ukuthi bangajabula yini ukubuya babuye next week bazibathole besindisiwe because your husband unenkonzo yokunaka abantu abafikayo enkonzweni. Now I understand leyo nkonzo uzomiyekisa ngoba uthi wena ukhathele ukulinde emuntwini naye bonke abantu bahamba thina sihlele emuntu wesilindele ukhuluma nabo bonke abantu enkonzweni. You don't understand what your husband is in the ministry. Yabo? Dinga ukusupporta ngoba once wangamsupporta uzokwenza ukuthi kube nepeace la ekhaya ayiyeke le nkonzo yakhe ngesikhathi eyiyeka le nkonzo yakhe ayaphela amandla akhe ngoba ayisekho into ayenzayo. Omunye usiza nogogo yabatransporta uyacomplaina wena abayeke aphela amandla ukhale futhi. Yabo? So ibalulekile ukuthi nempilo yethu yokukholwa sirespectane ngokwenkolo yethu sirespectane ngokweenkonzo esizenza. Ungasupporti umyeni wakho umlethe enkonzweni ngoba uzomfaka edipini kona engasuJona. No, ithembe nje inkolo yakhe umsupporte kulokho akwenzayo. Ungamgqubi nje ukuthi ngiphelezele idaka enkonzweni wena ungayiphili impilo yokukholwa. Nawe uphile impilo yokukholwa. Ungahudulwa ngentamo hambele nawe mthanda uNkulunkulu veza nawe impawu. Indoda ekholwayo ayithembeke usindisweni nayo. Akekho umama ofuna ukushada nobaba ukuthi usindisiwe kodwa engathembekile usindisweni lakhe. Uyabulaleka lo mama ungafuna njalo ahlele emboza izinto ehlale efihla izinto. Abantu bayabusiseka enkonzweni bayakhula spiritual engakakhona ukukhula bafuna mboza izinto ehlale vala. Uthola ingane ngapha afuna mboze lapha vala ukuthi usunengane njengoba uvula inkonzo nje uzalisile ngafuna vale ahlale phezulu kwalonto akakhona ukukhula spiritual uhlale limala thembeka usindisweni lakho. Amen. Amen. Yeah. Vezi bamshengane zakho zikwazi ukuthi babe yakholwa bawusindisile. Ungabi lo babo landwe ekamereni bafana kuthandaza. Wakho wena okhipha abantu emakamereni mase uzothandaza. Uthi mama sikucela sesiyathandaza. Wena ofuna ukuthuma uyocela abantu sesiyakhuleka. Ungathandaziswa uyindoda.
Manje amadoda kunoma uyivakashela umfundisi unethi ungafix abantwana anikeze umfundisi iBhayibheli sesiyathanda kuzolenzani iBhayibheli akithi kukwakho ivakashile ube inkonzo zomthandazo umthandazo wakho so shift kwiposition yakho yokuba inhloko yaleli khaya ufaka umfundisi emzini wakho ukuthi abe inhloko yomuzi wakho alinde umthandazo wokulala ukhona yabo mina ngizojoyina le mthandazweni wakho angizowangizile kuzoba wakantuli noma wakasibuyi nguzuma ngivakashile ngisusuka ke esitulweni sakho ngoba sekufika umfundisi amen so ke asiphathaneni kahle if kunento enigejana ngayo ekhaya uma uphefula indaba yokureportela umfundisi ama-issues enu ekhaya yabo vumelanani ukuthi lo daba liyasehlula sesilisa kumfundisi usukhokhoba uyoreport indaba kumfundisi ungamtshelanga husband ungamtshelanga wife ukuthi sengiyobikela umfundisi umfundisi akazukwazi ukungenelela efike sehamba nawe already usethatha iside vumelanani manibona lo daba liyasehlula sesidinga advice manje kamfundisi mina bese ngibona ukuthi asibikele umfundisi sibone ukuthi engasisiza ngani masivumelana sambe sokubikela umfundisi noma uthuma wena hayi hamba umbikele umfundisi usiyamcela ukuthi hayi umfundisi ngoba nami mawufika ukuthi manje sinenkinga ekhaya ngeke ngize until your husband and you ningafake umfundisi akangeni emshadweni nabantu engafakwa ama-parties owu yabo omunye ubaba wathi umngakhe wabiza umfundisi wathi kune-problem lapha ekhaya ngicela ufika wasukela phezulu umfundisi wahamba wakhona ekhaya uthe efika wow lo baba wathi hawu sibona umfundisi namhlanje siyajabula hawu umfundisi unjani hayi ngiyaphila baba cha njengoba ngilapha nje umama urepotile ukuthi ngathi nginenkinga la ekhaya ubaba hawu kunenkinga hayi umfundisi anginganiphazamisike anisale niyilungisa ngisahamba ngoba mina ngiyazi sahamba-ke mina mhlawumbe ngokuya seniyiqedile yabo balulekile ukuthi mamnodaba olunehlulayo senifuna ukuli-escalate vumelanani amen futhi manikholwa you must avoid ukuthatha indaba zenu zama-conflict niyitshele ama-families angakholwa nizowenza ngayithembi insindiso protect usindiso lwakho akumele udaba lapho usindisiwe i-issue yenu wakho nawe nomngakho nisindisiwe niyabantwana bakaNkulunkulu isilixazululwa wo-anti abangakholwa befake ikhumba lapha neyiphanda bephethe utshwala bebhodlela phezulu namabhiya balungisa indaba zenu nikholwa nisazobabiza futhi ukuthi abanilandele bejesu respect insindiso yakho respect noma lapho uyacabanga manje ukuthi lo nkosikazi uyamhlupha ngifuna ukuthi ngiyotshela abazali bakhe awucabanga ukuthi njengoba bengasindisiwe uyokwehlisa i-level yokuhlonishwa kwensindiso kuloya muzi lukuvinjwe nje uvinjwe lokho protect ukholo lomuntu oshade naye so licekela phansi ngifuna abamazi ngoba lokho ethi uyakholwa ethi amen amen ngifuna abamazi bazomazi yena bese bazi nawe amen wawena uphinde ubatshele lutho ukuze ubakhombisile ukuthi impilo yokusindiswa iyefana nokungasindiswa siphathe kahle imizi yethu sibe careful umvulele umuntu oshade naye akwazi ukukhula spiritual umcindezele akumele umfazi akhuluphala ngoba indoda isiyifile inethi ishona kukhuluphala kuyilula kuyimayeba freedom yabo saphila umphatha umkhuleka njengenja ngathi igeza kanti wawuphe uNkulunkulu awumthatha ngebhodi abanye angilungiselele ungazikhondemi ngendlela owangena ngayo emshadweni ungazikhondemi ngendlela noma ngabe emshadweni wangena ngeyifastela noma ngabe wangena mangobe noma ngabe wangena emshadweni waqala ngokuwa wasubuya ulungisa lithi iBhayibheli uma izono zethu siyivuma siyishiya uthembekile ukusthethelela zona
asigeze kukho konke asikho isono esingaxolelwa. Forgive yourself. Wakwenza ngenhloso, intentionally, ungeyona mistake, waplana uthi obhuti bala inkonzo nabangiboni nangu ubhuti ongishela ngiyamqoma, wakwenza lokho, wakulobola, washada, manje usuyibuyisele enkosini, usumzana usindisiwe. Forgive yourself. So that uzokwazi ukufocus ama-issues omshado, ungalokuthi inkosi iyangishaya ngoba ngashada kanje, inkosi iyangishaya futhi uNkulunkulu uyangijezisa ngoba vele ngimlalelanga. Noma washada ungasindiswanga, washada ngamanga, washela umkakho, waqamba amanga, wakhuluma into engekho, wavuma, awuthandazanga ngokuthandaza, nashada ningathandazile ngoba naningakholwa. Iplan kaNkulunkulu uyisebenza emva kwakho ungayazi. Icebo likaNkulunkulu ngeke ulazi, kanti uNkulunkulu aqala ukuhamba nawe ungakamazi. Khona osibongile ababefuna ukushada nale ndoda bachithwa. Kwamanje uma wale ndoda usamangela ukuthi lo mfana wabiyela kanjani usibongile ngoba emthanda kakhulu ukudlula wena. Bathi icebo likaNkulunkulu lamchitha kwangena wena ungathandazi. Yabo? Ubona lesabo singa understand, sasivele singakufuni, wafakwa icebo lenkosi lenkulu. Nalo baba nyakazi waye kanjani intombi yakhe imthandanga imthengele ugwayi wangena wena. So mususikhondema ngama-mistakes namaphutha owenza kuqala, noma wakhohlisa umfundisi wathi ngiyaqala ukumbona lo bhuti kanti kade nazange sale sewudlula lapho wangena kulelo phutha, phuma kulo uqhubeke uthembekile ukusigeza, so that uzokwazi ukululeka iy'ngane zakho ungabi namahloni. Uzoba useful nasenkonzweni, accept amaphutha owenza, udlule kuwo, uzokwazi ukufundisa abanye ngawo. Ungalokhu ucasha uzokuqhuba ngofakazi okungaqondakala. Hayi mina bazalwane, ngusande school la ekhaya, kusande school, akhula ngathanda ithanda kuzofunda Sunday school nje, ngikhula nje kusande school nje, kodwa nje nokuba bephuzela kanjani nje mina ngiyamthanda uNkulunkulu. Abasebenza lo muntu okhona kusenza ukuthi indoda ephuzayo esekhaya. Yabo, iba honest nawe, asethe hayi ngashaya udaka. Ashiya amantombazana akholwayo ngawuthatha intombazane engakholwa, kodwa uNkulunkulu uyathethelela, uNkulunkulu uyaxolela. Unembeza wakho ngeke ube mkhulu ukudlula umusa kaNkulunkulu. Ukuthi unembeza wakho uyakulahla, awukho ngaphezulu komusa kaNkulunkulu. Asikho isono esi-above salvation. Usubanjwa izono wazenza ukulungisa amaphutha akho manje, ngoba lokuthi kushuthi uswazi lenkosi. Angamukele nje ukuthi inkosi iyangishaya. No. Lithi iBhayibheli akahlali entuthelweni yakhe. Ngeke bakhohlwa abantu, kodwa yena uyakhohlwa. Focusa ekulungiseni ubudlelwano bakho nomuntu oshade naye, wenza into ezi-right, nasenkonzweni bakhona uNkulunkulu enkonza kunike yona, usufuna ukumangelwa abantu bethi hayi bakwenza wena ngoba washada kahle, washada ngomngcwele, washada ngomshado omhlanga, abashada la ekhaya, abashada la ekhaya, abashada ngomngcwele. Bona abazalwane sebefuna ukubandlulula, so umshado omngcwele, laba umshado omngcwele la ekhaya. Noma ngaba abantu babandlulule ngoba ushadana umshado omngcwele, washada sekupheshwa, sekunanyekwa, nabantu ababeze emshadweni wakho babenyenya kungaziwa nekhadi alifikanga enkonzweni ngoba usuphuma eceleni. Unoma waphuma eceleni kubonga ukuthi ungakafi ubuye wabuyela endleleni. Amen. So manje uNkulunkulu ekwenza izinto yenze. Musubanjwa impilo ayiphila kudala ongaseyiphili manje. Amen. So msuba namahlobo. Uzikondele ukuthi hayi abathatha abantu losipo inkosi yambona baphakanyiswa la. Gqugquzela, fundisa ingane ziphathe kahle, ungathi ngoba wehluleka wena wangalinda wafohla. Bese uthi hayi abafohlayo kulungile ngeke ngisho ukuthi bangafohla. No, awuthembekile, awukho honest osindisweni lakho. Iba honest esindisweni. Ivale imbobo wangena ngayo wabona ukuthi unobunzima nangena lapha. Vala. Abafuna ungena kungenwa la. Bathi wangena wena uthi sengibonile. Isula ke sifunda ngamaphutha, so kodwa hlala impilo bona amaphutha abanye abantu aphunyuke ngakabi namasikazi. Amen. Amen. Hayi, kwanele. Amen. Amen. Oza futhi.
mhlawumbe sithandaze before ngicela siphakamise inyawo sithandaze kubo bonke oThixo akekho onjengawe Baba wethu onamandla wonke, yisewena sethu Jesu Kristu. Ebusuku namhlanje siminye inyawo. Inhliziyo yethu iyakholwa ukuthi siphambi kwamehlo akho. Nkulunkulu othembekile. Xikwembu xi vatini va hinkwavo sizakulu. Nkulunkulu ongakaze ahluleke siloko wa va khona. Baba kithi. Hallelujah. Ungumzali. Usizele. Usithathe Nkosi sesilahliwe sibhekile. Wasithintitha. Namhlanje Nkosi silapha ngoba inhliziyo yethu iyashisekela ukwenza kahle. Siyafuna Nkosi ukwenza okulungile phambi kwamehlo akho. Ntambama Nkosi siyakhuleka. Nansi imindeni Nkosi. Nawo umfuziselo kaKristu nebandla. Nanka ama-families uNkulunkulu wethu othandekayo amisiwe nguwe. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, iliso lakho liyabona. Ukuba inceba zakho zimile kusepe phakathi. Uthe soze sibe mpunga ngeke usishiye. Wathi asikho isikhalo esiloliwe esilolelwe thina. Ngegama likaJesu waseNazaretha siyathandaza uNkulunkulu wethu ogcwele, sikhulekela
Sizocela abakaJobe basondele nabelemibuzo. Because of time, let's check whether are there any pressing questions that we cannot leave here without being answered. Akona abazalwane mhlawumbe abanemibuzo ekhona manje sivule singayivaleli ngaphandle because of time. Khona imibuzo esinayo bazalwane based on what umfundisi talking about. Counting once, twice, and then question and answer session is closed. Siyabonga bazalwane kakhulu sicela umfundisi eze phambili aqhubeke neprogram. Siyabonga bazalwane, without any waste of time. Sizocela abakaMakuwa, family yakaMakuwa ize phambili. Basazenzela i-vote of thanks. Siyabalochisa abathandekayo elizweni lomfundisi wethu Jesu Kristu. Siyamthokoza uZimu ukhambe nathi kuze kube lesi sikhathi. Ukhamba bela nesimomondwa sami. Sesineminyaka ye-22. We exact sacha. Zwana sichata wasinayo. Khabe kunenkulumo ezakhulunywa. Nengi baba ngisakhumbula ukuthi bathi. Kodwa engimkhumbulako ukuthi wathi mina namhlanje ngikakhohlwa. Ubaba umfundisi uMasako uStephans. May his soul rest in peace. Wathi kimi Makuwa ndodekhethu lalela ngikutshela. Emtshadweni ngasisikhathi ke ube mnandi. Uzizwe ungathi ubambusa uJesu ngamaphili. Lani ukhambe ufike kwenye ugwana. Ube mdisi ukuthi uzwe ungathi ubambusa uSathana ngosini. So ngapheze ngatimezela ngihlezi njengomfundisi laphanyana. Yeah. Ngathi yo ngisifake phi namadoda. Nobe siyamthokoza uZinzi. Ukhambe nathi sinomkamo sihelebhile. Jesus. Bebe ngisimali nangitshadako.
namhlanje sengirono ngebanga lokuhelethwa nguYosini. Nawe sithunyiwe lapha ukuthi sizodlulisa amazwi okuthokoza ngalokho okwenzakeleko lapha kwaMhlanga elangeni lanamhlanje. Sithanda ukuthi babumfundisi uZuma noMndeni siyathokoza nodekhethu ngesindebele kunenkulumo ethi usihlahlelele. Ukuhlahlelela umuntu ngokwenzani na? Ukupha umuntu insiza ezimhelebha kubanyana akhe namkhana alungise lapha kulungise khona ukumoshalele khona. So ngalawo magama nodekhethu sithi siyathokoza ukusihlonipha. You took the trouble of coming all the way. Weza la uzokuba nathi ilanga lonke lanamhlanje belithingile usesela sithi uzimo akakuphumusa, uzimo akhonise, uzimo akuphathe kuhle endweni zonke nomndeni wakho. Ngiyabingelela kubazalwane bami, ngiyabingelela kuzithandani egameni likaJesu. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu ayine nami-ke nomama kuwa ngenani inkosi yanizama ngale hands up guy nayitshela wami. So siyabonga uNkulunkulu sekashilo ubaba ukuthi izolo lokhu bekade sihlanganisa u22 years. Amen. Manje ngokubhizi ngithe ngizobheka ikhekhe. Manje ngababhizi kakhulu ngasalibheki. Amen. Wala siyabonga uNkulunkulu. Ngizocela sihlabelele-ke simcele umama nobaba uZuma beze la ngaphandle. Ngicela nje umfundisi wami baba Khadi nje bazohlala nedla isitulweni egameni likaJesu. Amen. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Hallelujah. Ngenxa yesikhathi ngabe vele siyagiya. Amen. Manje sesishushwa isikhathi. Sithanda ukubonga kini mama nobaba uZuma. Siyabonga uNkulunkulu ngani. Simbonga kokuqala ukuthi anisondeze eduze. Noma kukudenyana kodwa nokho esitandotshoni kuyafikeka ukudlula eKZN. Ubone izinhliziyo zethu ukuthi simthanda kangakanani, simdinga kangakanani eduzane. Haleluya. Ongathi ngake hlala siphinde senze kunye futhi sinibize nike nje nihlale nje nathi sizokwazi ukuthi sinithole ngokuduze. Amen. Manje ngithunyiwe lana ngithunyiwe bazalwane. Amen. Okay, lokho engiphethe esandleni angazi ngiphuma noma ngikuba Hallelujah. Bathi-ke abazalwane banamhlanje nisakhisile kakhulu. Siyamthemba uNkulunkulu wenu. Amen. Sifuna-ke uma nifika-ke lokho nifike niphethe. Ningafike ningaphethanga lutho. Amen. Hallelujah. Bese kude kakhulu nabo bayakhona nabazalwane Nkosi yami. Hey basazawuhamba. Kuni bathile lutho. Kunakho konke lana the fruits what yini konje lokhu yogurt. Hallelujah. Something ihambe ifike ekhaya abantwana babone ukuthi abobaba babuya kwaMhlanga. Hallelujah. Babuya kwaMhlanga. Abanani nkosami bazabase bafika nje ekhaya bashere kube kuhle kube nje ya. Hallelujah. Bese lana bazabale kubantu abapastor noma umfundisi wethu egameni likaJesu. Amen. Sithanda uNkosi yami kulo suku oluhle. Akube khona abakutholayo. We love them so much.
Abasale emsebenzini sithi inkosi enomusa inibusise. uNkulunkulu wenu siyambona kakhulu. Qhubekani nishumayele, siyamthanda nalokhu kakhulu ngakho konke. We are praying for you. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga ama-gifts ukusuka ekujuleni kwenhliziyo zethu, sijabule kakhulu, siyabonga. Sijabule kakhulu nje nokuba khona ukuphuma kwenu ngobuningi niphinde nihlabe kuze kube manje. Siyabonga, siya-appreciate-a, amen. Siyakholwa futhi ukuthi uNkulunkulu uzosenzela okuhle, imishado yethu ibe a-true representation of the gospel of God. Imveze uNkulunkulu, siyathandaza ukuthi uNkulunkulu andiseke lapho nithathe khona ngesikhathi nisenzela lokhu, agcwalise izidingo zenu, anenze nibe financially stable ngisho emakhaya enu, athulule isibusiso sakhe sihlale phezu kwenu, isandla sakhe sibe phezu kwenu. Abekade besafuna imisebenzi abahambele phambili uNkulunkulu, bathole imisebenzi basebenze, abalinda ama-promotion ivuleke iminyango bapromotheke, isibusiso sikaThixo sakhe emakhaya enu. Amen. Isambulo sakhe sifezane. Siyabonga bazalwane. Sithanda ukubonga kakhulu. Kimi nonke attendile kule nkonzo ukuze sizolalela uNkulunkulu ukuthi uthini. Siyabonga kakhulu, siyabonga nakumndeni kaZuma. Siyabonga naku-community yonke kwaNdebele. Siyabonga nakubafundisi bonke bakhona. Siyabonga kimi nonke nje. You are so special kakhulu. uNkulunkulu ngathi akanibusisa kakhulu kwenzeke lokho enikwenzayo. Amen bazalwane. Iloko nje bekufuna ukudlulisa ukuthi manibele emuva emakhaya nihambe nofike niphephile. Namhlanje honeymoon iyaqala. Glory to Jesus. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Baba uNtuli ozothatha umsebenzi wakho. Siyabonga uNkulunkulu hambe lathi bazingabala inkonzo emnandi kangaka ukuthi umfundisi iyaqala honeymoon ngalokho gama lenkosi. Ngibona ngeyimali kubaba isimane sindakasho kudala welidala emezazuma uNkulunkulu omusa azosise asiphakameni ke sibengeyo bakwena uNkulunkulu ngicela uze ngaphambili uzosithandazela egameni lenkosi ethu Jesu. Hlabelele. Lord, your way.